bazalwane, mama umpostoli, abazalwane bonke egameni lika Jesu Nkosi yethu uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ubaba uMthembu ngisuka eRichards Bay. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu osenzela umusa ukuba sizoba ingxenye yenkonzo yanamhlanje ngokwethemba ukuthi uNkulunkulu akuhlosile kuzokwenzeka. Ngiyabonga kakhulu bazalwane bakhona. Inhliziyweni yami ke kunokubonga ukuthi masimkhonza uNkulunkulu sihamba ngemiso zakhe, uNkulunkulu osivikele. Uthi ke uDaniel mase bemphosa emphandeni wengonyama, inkosi isizilile ebusuku ngenxa yokudabuka. Ifika kizombheka uDaniel, ithi Daniel, uNkulunkulu wakho omkhonzayo ngabe ukusindisile yini? Uthi mana njalo Nkosi, uNkulunkulu engimkhonzayo ungisindisile, kwakufumananga sici nacala kimi kanye kuNkulunkulu kanye nakuwe. Sothi uma sizohamba simthanda uNkulunkulu singabi nasici, uNkulunkulu osiphephisa kuzo zonke indlela. Siyabonga kakhulu bazalwane, nami ngiyajabula ba inhlanganyelo kanye nabazalwane baseMandeni uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi bazalwane. uJesu Kristu inkosi. Anginivive bazalwane. Ngenxa yesikhathi bazalwane socela nje bonke abafundisi beze bonke la ngaphambili ukuze nje kuthi kuqede omunye babe belandelana. Sime nje la ecele nje wabemile eceleni ngoba uma usondela ngala nizosuka uvele kanti kusafanele vele ngosuke ekhuluma ngaleso sikhathi. Ngizocela nje abafundisi basendaweni nabaqhamuka emagajeni ahlukene abasivakashele ngicela beze bazalwane